Ofundisayo uVabhakshini Maharaj. Asibheke lesibalo. Bathi divider u99.061 udivide ngobani? Ngo100. Ukwenza lesibalo ke ngizoke ngikunike nawe imizuzwana sokuthi usicabangisise kahle ukuze nawe ubale nami. Sizobhala lokho esikunikiwe njengenjwayelo 99.061 wethu divide ngoba ku100 kodwa asiqale la ku10 ukuze sibone ukuthi uma sisenza sidivide ngenamba encane kubalula yini. Sizosibhala kanjani uma kunje? Kuthanda ukubanzima ukucabanga ukuthi uzovena udivide ngomqondo. Asibone ukuthi uma sisihlukanisa sisibeka ngendlela engafani. U10 wethu usho ukuthi idecimal yethu izobuyela emuva ngesikhala esisodwa. Isizofana njengale mpendulo engikubhale yona la eceleni. Sekuzoba u9.9061. Akusafana seqale nje bakade ku99.61. Manje nje bese sizothi divided by 100 njengokumbuzo ke. Awucabanga ukuthi sekuzomela sibuyele kangaki? Siseqe futhi sibuyele 1 sithi 2. Yabona 0 bethu bangaki emva kwa 1? Babili. Nathi kuzomelela emva kwedecimal sibuyele sithi 1 sithi 2. Okuzosipha ba ukucabangena ukuthi manje impendulo yethu ilinamba zethu sezofana zibe njani ke manje base sesibhala lempendulo uma sesibuyele emuva kwedecimal yethu kabili. Awucabanga ukuthi umphumela wethu sizobukeka kanjani? Sesibuyele emuva manje. Sesofana ukuthi sisiqala kulona idecimal lethu sesinobani u99.061. Usungawufaka u0 lapha emva phambi kwedecimal nje ukuthi singabi nesikhala esivulekile kodwa kusho ukuthi u0 unesisinde esitheni. Awukusibuke lesibalo ubone ukuthi uyawuthola yini umqondo la. Uyabona njengoba ngisekela la u100 wethu 0 bethu babili emva kwa1. Ngakho kusikhumbuza ngaso sonke isikhathi njengoba ngikubhalela la ukuthi kuzomela sibuyele kangakabili lo 2 engubhalela ngenhla uqonda ukuthi kuzomela sibuyele kabili emva kwedecimal yethu ukuze sithole umphumela oqondile. Uyabona? Akusafani njengasekuqaleni. Sesibuyele emuva ngakho impendulo yethu silesimo kanje. Icishe ifane ke phela nje basithe divided by 100 inamba lihlukanga kusesebenze inamba efanayo. Ikona nje ukuthi ama decimal ethu awasekho endaweni efanayo. Eqaleni besizino 99 ngale kwedecimal njengoba ubona manje u99 wethu usungale emva kwedecimal. Ngobani ngoba sithe times 100 lo 0 bethe ngibasekele laba babili nathi kwamele sibuyele kabili. Ubungeke kusenze lesibalo bangasubuyela eminyakeni emuva usaye esikoleni sidinga ukuthi sona ube nokuhlakaniphi impendulo ilula.